Sambana Mqeqeshi Wezinsizwa lo bathi ubhunsu kinqaje ngephuzu manje iqomana bathi mfana kubale semncane ngabadida bethi mdala nti cha bamsukela badinga nehlazo cwa kunensizwe engibhalelile la mfowethu ubhalile wathi qhawe lezi nsizwa ezisakhula ngabonga kakhulu ngevideo yokungaphezulu ingikhulisile kusho mfowethu mayithi yokungaphezulu ureply kwi-email engisendele yona emva esikhathini esidlule yabo. So ke ngase ngenza ivideo njengenjwayelo so ingakho ethi ke ngabonga kakhulu ngevideo yokungaphezulu ingikhulisile nangokomqondo amanye amantombazane ebengichitha sengithi ngikhuluma nawo ngefoni yabo. Ngiyakubongela ke mfowethu mangabe kunjalo uthi bavuka kodwa ke njengensizwa ebizazi ukuthi ifunani ngiqhubekile ngathatha izinamba njengoba uye usiyale kanjalo. Yebo ukuze phela uqonywe fanele wenzani owenzenjani ukhulume nabantu uthathe inamba awuthi nje buzithatha inamba sekulungile cha sangenzeka ublockeke sangenzeka uzibeke sangenzeka lingabanjwa sangenzeka ubunika inamba wrong kodwa wena enzenjani qhubeka uthathe inamba la ngaphandle khona la kuzolunga khona kunjalo it's all about the numbers kodwa mawuzohlala soba nenkinga mfowethu uthi mfowethu ke kodwa ke njengensizwa okay uthi ke nebala kuze kwalunga ngayivalela intombi but lengane ngingumuntu wayo wokuqala asazi ukuthi noma ikutshele lokho yini yabo waphela amanye amathekeni isho noma yini mayisiphamu kwakhe ithi hayi wena oqala kanti wey kodwa phela nawe uyabona ngendlela umuntu enza ngayo ukuthi ala ngishawe noma ngibanjwe ngophondo yabona ubona ngezenzo zakho ukuthi makade lo yabo umuntu mayazi izinto nawe ungazazi akufunde ufunde yabona futhi khona la kade eqeqeshwa khona sonke lesikhathi kodwa afike kuwena zothi hayi wena uqala nje ngikaze ngilale nomfana noma wena wesibili omunye wangibreaka yabo kodwa wena ngokubona kwakho uthi hayi angjalo uthi bafoke okay uthi bafoke nebala ukuze kwalunga ngayivalela intombi but lengane ngingumuntu waye wokuqala ayikwazi ukuqabula but ngizamile ukuyifundisa but hey kunzima so into normal vele le ungathumi yabona and kuhle mangabe ngakwazi ukuqabula ngempela kungenzeka ukuthi wena oqala ngempela yabo kodwa phela khona amathekeni thothi khona yakathandana nomuntu but still mhlambe nawe engakwazi ukuqabula yabo that's why naye engakwazi ukuqabula kodwa ake amathuba amaningi ngathi iqinisile njengoba ingakwazi ukuqabula yabo. So uthi bafoke okay uthi bafoke ayikwazi ukuqabula but ngizamile ukuyifundisa but hey kunzima so uyabona uma ithekeni yakhe ingakwazi ukuqabula noma yathi nje mawuhlangana nethekeni engakwazi ukuqabula fanele uyitshele ungayifihleli musukusaba itshele ungayifihleli ukuthi yabona nkosazana ukwazi ukuqabula ngeke ngize ngikufihlele yabona ngiyazi ukuthi mawuyitshela kanjalo izophatheka kabi izophoxeka kodwa lokho kuzokusiza yabona so uyitshele ukuthi hey nkosazana awukwazi ngempela ukuqabula kodwa ke ungakhathazeki ngizokufundisa nje kancane kancane yazazi vele na ukuthi ayikwazi ukuqabula yabo lento ayitshela yona it's a fact iyazazi izokusiza ngani leyo nto as much as izophoxeka okwesikhashana kodwa kuzokusiza ekuthenini understand ukuthi uyayibona inkinga abhekene nayo and ngeke uzithole lapha indebe zakho seziba buhlungu yabona ukuthi mhlawumbe uxesha nolimi amazi umuntu angakwazi ukuqabula ukuthi wenza noma yini enza ngendlela wena mhlawumbe ezogcina inyanyisa yabo so ugwema isimo esikanjalo mtshela kwezi kaBhod cha nkosazana qabula into ongayazi awukwazi inhlobo ubheke emehlweni umtshela awukwazi ukuqabula kodwa ungakhathazeki ngizokufundisa kancane kancane nje uzojwayela yabo. So kuyaye kube mnandi ukuthola ukuthi maniqale ngalo shunu wamvezela nje akakwazi mhlambe emva kwesikhathi mangabe umqeqeshile wa right uthi mawusukhuluma naye usomvezela izinto ayekwenza zona engakakwazi kahle uthola ukuthi mhlawumbe uyahleka mina sime ngangabhekana naso umuntu ehleka sengimvezela history yakhe ukuthi wayenza yabona
hleka binqaba ngobani wayelazi usiza abhekene nayo. So into enormal mfowethu, kodwa nje into ezokusiza ukuthi kanjani umtshele. Uthi ubafo ke okay, uthi ubafo ke angihlabanga emva kokuthi ngithi okay, emva kokuthi ngithi okay, angihlabanga emva kokuthi ngithi sengiginqe embedeni, sengikhumulile, yangidusha kancane sakukhombisa ukunqaba, ngayivumela. Then ngayibuza ukuthi awugcwali yini kanti. Yabona mfowethu, kufanele kube nomehluko. When there's a language oyikhuluma nezinsizwa, and then there's a language engafanele akwazi ukukhuluma nethekeni yakhe engathi ukukhuluma nomjida wakho noma umngane wakho, ukhulume nawo njengaye. Yabo uma uthi awugcwali yini kanti awugcwali yini, yabona, you are not romantic, yabona. Awuzama noma nje ukube bekuthiwa yini awuthandi yini, umbuzo uthi awuthandi yini, yabo, noma mhlambe awukho comfortable, kube nendlela. Kodwa hayi mawusuthi nje wena awugcwali yini kanti, yabo, you are not being romantic, yabona. Fanele ube romantic mangabe uyinsizwa, ungakhuluma sathi ukhuluma nomjida wakho, yabo. So umfowethu ke wayibuza kanjalo, uthini ke, uthi kushuthi ithekeni yamdusha, sakhombisa ukunqaba. So siyayibuza umjida awugcwali yini kanti. Uthi ubafo ke iphendulile yathi yagcwala. Ngathi pho kwenze njani walokhu unqaba, yathi ikuma period. Ngibese nginqena okuvele ngixoshe. So bengafanele phela vele uyabona umuntu naye uzophatheka kabi, mhlawumbe futhi agcine ngasezikweni mozovela umxoshe nje ngokuthi umthola ukuthi kuma period, then usuthi hayi hamba. It's like when uze ngumsebenzi phela manje njalo usuyibeka obala lento ukuthi hayi ngize ngesipani, njengoba isipani singashayeki hamba mbiyekini. Kodwa ithekeni mfowethu ehlakaniphile ayizi kumfana kuma period, noma seyazi ukuthi izongena kuma period, yabo. Ngaphela umuntu enyangeni uyazi ukuthi nini la kushuba khona. So uba nendlela omdakhela ngazo, awukwazi ukuya kuyena owazi kahle ukuthi hayi sekuzobheda ngobani. Kuziningi izathu, kodwa usukugwema kona ukuthi ningagcini senenza ucansi umuntu ekuma period, yabo. Well, ngokwesayensi ke akunankinga, ngokuseshe nawe kufanele ulwazi ube nawo, akunankinga, kunama advantages akhona ababalayo, kodwa nje lelo gazi lokho kungcola, yabo. So usukugwema izinto ezikanjalo njengoba ngisho ukuthi kuningi. So nakhona ngakuhle ukuthi umtshele kahle uthi yabona, mawuza kumina uma period sithando sami it's like uyangipanisha, yabona, ngoba mangikuthinta phela kumina igazi lami liyashisa yabona, kuyashuba. So manje sekuzofanele ukuthi ngizibambe, yabona, lobo obunzima lobo. So kuba nzima ngempela. That's why ithola ukuthi irobot ligcina boom lishawa linjalo, yabo, indaba umuntu uza kuma period. Kodwa ke simo sakho ngiyasunderstand, nawe kufanele usunderstand, ngiyacabanga ngoba lo muntu njani bensanda kutholana naye, yabo. Mina nje wamakezi nje kuma period siyagwema impela mase kuleso simo, ngobani sigwema inkinga. Yabona umuntu mangabe umthanda ninaleyo connection naye, kuba nzima ukuthi uvele ulale nje ngathi awulele namuntu ngempela ngani ngathintana, yabo, nje lo kubambana okuncane kuyawenza umnyakazo. Uthi ubafo uthi ke ngasuggesta ukuthi sikhadlishe mina nayo, okay, naked ngaphezulu esifubeni kimi. So uyayibona le nto engisho, lo muntu uyawazi umzimba wakho ukuthi unjani, awakala naye uma period and naked. So about the time intintana mfowethu kuzokushubela nobuthongo kwena uzofika kanzima, yabo. So mawuyintombazane nje akufanele umfana uma period, nawe umuntu akufanele umenze understand, unless uzokwazi ukuzibamba ukuthi hayi
mina ngizokwazi ukulala nje ngenze sithintane nje kodwa ngenziwa lutho yabona zikhona ke insizwe enjalo kodwa mina cha ngiyabonga isimo esikanje angisithandi nje ngempela yabona ngoba kube ngathi uyabhanisheka ngempela kuba nzima uthi ke ngithole ithuba lokuthi ngiyazi kangcono ngalokho ngoba ibixoxa yonke into ingitshela nezinto ezipersonal ngayo ingitshele nangezinto ezinkulu nje kodwa mina ngenze isiqiniseko ukuthi izindaba zami ngizigcina kumina okay so ukhumbuleke noma kuthiwa ngixoxe kanjani nakukhinini indaba kwaze kwasekuseni kodwa bungakamhlabi lo muntu sowungamazi kangcono yabo so omunye ukhiyo omkhulu ulele kuphi ekuthenini nizwana amandla once nazwana amandla ke nakhuluma nje axoxa senazaneka ngora manje uzokhuluma nje kuphelele emoyeni kuyashoda kakhulu yabo so uthi bafoko kodwa mina ngenze isiqiniseko ukuthi izindaba zami ngizigcina kumina so akufanele phela mfethu ubukhumbula umuntu engikhala ngayo ukuthi kubuwena ophatha ingxoxo kubuwena okhininda kakhulu yabona ungakwazi ukuphatha ingxoxo ngoba insizwa ophatha ingxoxo enze njani ayikhininde kakhulu yona ibuza imibuzo yabona kodwa nama ngabe ebuza imibuzo efuna ukwazi ngawe musu phela ukufihla ubungawa ngithi ufuna ukwazi ngawe mtshele kodwa phela kunezinto nawe wazi ukuthi afanele uzikhulume naye ezizomthena off ngisho athi uzibuzile yabona mhlawumbe njengokuthi usuthanane nabantu abangaki yabona umbuzo loyo ungamlimaza ngempela uma ungathola ukuthi umtshela impendulo okuyiyona kodwa uyawubuza so umbuzo nje engafanele uthole indlela na ukuthi udakele ngendlela azo understand ngayo nokuthi umtshela ukuthi hawu mina ubani yena hawu ungabuza lezi insizwe ngiphila nazo ziyazi mina mangathiwa ngibalanda la bonke bangagcwala ibhasi yabo akubaleki isibalo sami siphezulu kakhulu impendulo honest kodwa manje uyabona umsebenzi wayo ukuthi njani izophatheka uzoba buhlungu kuyena ukuthi kanti sihambe kangaka izwe yabo it's like uhamba ulala na wonke umuntu la ngaphandle so as much as kuyena ukubuzile kodwa akufanele umtshele exactly impendulo okuyiyona so izinto ezikanjalo makuthi uyakubuza hawu xoxa nje naye obufuna ukwazi ungabe sengathi manje wena khona izinto ezifihlayo eziyimfihlo nemfihlo eningi awufuni ukukhuluma agcine sebona na ukuthi yini wena ngalo ngikubuza nje walo utaka awufuni ukungitshela ngobuwena yabo kodwa nje hayi ukuthi ukhininde nje indaba ungabuziwe ngoba usho phela akekho interested kuwena that's why engakubuzi wena buza yena qhubeka kube yena oxoxa yabona gcineni kosuku umazi kakhulu okudlula yena aziwena uyayibona lo nto leyo uthi bafaka sigcine sivumelane ngokuthi uma ephela ama periods izoza kimi futhi sizokhala ngamanye amazwi ngoba seku obvious ngithembe ukuthi lapho nobo somazi status sakho ukuthi simi kanjani nendlela yokuthi angakhulelwa yabo fanele lezo zinto nezikhulume kusayeli mtshele ukuthi hayi mina angifune ngane mfowethu ungangizwa kabi nkosazana angifune ngane okwamanje uyabona ngeke kathi awufune ngane yabo umtshele nje ukuthi hayi umbuzi futhi kukhona indlela esebenzayo ukuprevent makuthi ayikho kuzofanele ayithola ngoba ngeke kumele lo ukhipha imali njengama morning after yabo kodwa nje kufanele nizikhulume lezo zinto istatus sakho usazi nawe futhi esakho umkhombisa uma ukuthi uzimisela ukuya phambili naye yabo awukwazi ukuthi phela ungalala nomuntu mhlawumbe ugcina ukuthi ayisikuni kuyena awusazi isimo sakho ukuthi uyisima kanjani ngoba lonto izolimaza bani limaza wena uthi ushaya isikuni uvalo akubhlocka senihlukene la engasekho eduze akubhlocka uthi uyamfonela usamtholi indaba siyazi ukuthi hayi sekunephutha elenzekile kuwena kumsebenzi wakho nawo ukuthi ufuna ukuthola ukuthi kuyisima kanjani umvezele manithanda ngihamba nobabili niyo check balekile mfowethu umazi ukuthi uyisima kanjani from the get go
ngoba uqhubeka nomuntu ontandana umazi uyisima kanjani uzokulimaza emva kwesikhathi ngeke kuze kuphethe kahle yabo ukuze noma kuthiwa kwenzeka iphutha at least uyazi ukuthi kuyisima kanjani yabo kodwa nje izofanele wazi kube clear imngane mangabe ungayifuni uthole nangendlela uma uthi uyaprevent amenga prevent nikhulume lezo zinto kokusiza mfowethu uthi bafaka akufani ihambe esiyozama ukhisi ayimwazi ugcine kwazile ukuthi hayi athi umuntu umthetho ayithambisa indebe musuqinisa kakhulu kuba buhlungu yabo yonke leyo futhi ke ngicela ungibonise ukuthi ngabe kube yisenzo esihle yini lesi ngoba lengane bekuumuntu obezo obezi gcwalele nje ngami ngavele ngamsheshisa ngambizela endlini yami ayimtshelanga ukuthi ngiyamthanda izibambile but bengilokho ngimncome njalo futhi ejabula naye uthi ke umfowethu into yakhe beliyokhe liziqondele nje shothi ube bonyelwe kwazise ngisaziphilela ngendlwabo but manje lengane mfowethu uzolala nayo sesivumelene uma iphuma eJapan iyangithemba manje yona kanti igcwele ngesosha so ayivala lapho umfowethu so umfowethu utafuna ukuyazi ukuthi umfowethu ngicela ungibonise ukuthi ngabe kube isenzo esihle yini lesi ukuthi ukutatasela jaha umfaya endlini well ngoba mfowethu awumdonsanga ngenkani nawo bekuyinto vele ubegcwalele ngesosha so wavuma ukuza kodwa phela nawe akufanele ube sengathi yabo nje obade usufuna umxosha ngoba ubona ukuthi kuma period vale soba obvious ukuthi hayi ufuna lento ngaphandle kwalento yabo fanele umuntu umdidise umkhombise noma kuthiwa yikho ke lento kodwa mvezele lento engekho ngobani nawe ucabangela izidingo zakho naye njengoba egcwele ngesosha futhi nezidingo zakhe fanele zifezeke so kuze zifezeke nezakhe nawe ecabangela izidingo zakho so umkhombise lento ize noma ingekho noma incane mhlawumbe ivoice card izwenza njani izokhula ibe ngaka yabo uthando ke lona umkhombise kodwa ngakhombisa phela sengathi wena uze ngomsebenzi nje mangabe kubhedayo akahambe yabo didise ukuze uzokwazi ukuthi ekulalele noma ngabe kuthombiza noma ngasiphi isikhathi mhlawumbe mangabe khona phela etholakala akwazi ukuthi ekulalele eze kuwena ingabe sengathi uthi hayi wena ungibiza ngoba ufuna into ethize yabo ugwemizime kanjalo ngobani wenza kube obvious even if umuntu egcwele ngako kodwa phela mase wenza kube obvious ukuthi wena ufuna ukulala naye kuphela yabo kuvele naye abona ukuthi hayi la dlalwa ngami yabo so ngiyathemba mfowethu ukuthi hayi uzokwenza ngendlela efanele wenze ngayo so mangabe unefisa sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho ukhumbule ke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo sho mfowethu.